Kunalezi khathi lezi ukuzizwa ukuthi hayi manje angithandi ukukhuluma. Namhlanje angifundi ukukhuluma. Ikakhulukazi uma kuthiwa mhlambe uyatravela. Let's say nje ukwi-taxi noma ibhasi long distance. Yazi uvele kufikele nje ukuthi engathi ungathula udinwe nawe umuntu oseduze kwakho kumele ukukhulumise engathi nje ungavela ushifte uhambe uyohlala kwenye indawo la kunomuntu ongeke akukhulumise uthule nini. Uzizwe ufikelwa isicefe nje uma ukhulunyiswa umuntu. Ungathandi ukuthi kube khona umuntu omemezayo eduze kwakho. Angikhulumi-ke uma uzohlala eduze komuntu ozothi uma ekhuluma nocinga memeze. Khona abantu abathi uma bekhuluma ngocingo babhreke. Uchome uthi ufuna nizwe nonke etekisini ukuthi hey ngane kamakazi graduate-ile kwasha bacima hey njengoba ngebhasini manje na ngiya kuphi ngisuka e-4ways eGoli ngiya kukhazini wami eMhlanga yo kuvele ukuthi bulala umuntu kuvele ukuthi mkhiphe ngewindi ngaleso sikhathi. Kodwa hayi ukuthi udinwe ukuthi uyabhreka nje awuthandi umuntu oyiperepere ungaphumuli ukukhuluma. Uzizwa ukuthi yabona engathi ngabe ngithule nje ukhuluma uphendule lelo gama ube umuntu ophendule lelo gama. Ungakhulumi njalo futhi ungahlali eduze umuntu okhuluma njalo. Ube naleyo mzuzu ukuthi nje uyadinwa-ke nje ukuthi uyakhulumisa umuntu ukuthi hey wazi wangidina umuntu. Ungikhulumiselane nje. Isikhathi kube nomuntu ozothi uhlangana la endleleni ubone lo angifuni ukuthi azaqala ukungibingelela uthi nje ngibhekile ulahla amehlo amebheka ngalo ubheka anazani anikaze nibonane endawo anikaze nixabane. Iyenzeka into enjalo kubantu abanabantu abadala. Vele ke bonke abantu emhlabeni banabantu abadala kodwa kuwukuthi behlukene indlela ebeze ngayo umuntu. Yazi ke lezo zimo ezinjalo zokuthi engathi ungathanda ukuthi uthule udinwe mangabe ukhulunyiswa noma udinwe makhona umuntu obangumsindo. Izimo lezo ezifikiswa abantu asuke sebekuwena bekuvakashela lesikhathi. Mangabe nje uvakashelwe umuntu owayethula ngalowo mzuzu loyo uzothula nawe. Ngalokho uthula yila uthola khona ama-ideas amaningi ngempilo yakho ngekusasa lakho. Wena ubonakala ngathi uthule ubhizi emqondweni uyakhuluma uyaziphendula nje ulwa nezinto zempilo yakho. So omunye umuntu njengathi anganga-interrupt angakhulumi nje angamemeza. And uma umuntu onabantu abadala awumfuni umuntu okuthusayo. Let's say ngiqhamuke ekhoneni nje wena wenze sengathi uyangidlalisa wenze lezi zinto ezifana ukuthi bathathe wa yabo esasizenza siyingane mhlawumbe umuntu okuthusa. Hey mina ngingaqeda nyanga enqindi nje angifuni leyo nto mina ungangithusi mina. Bayazi nabanye umuntu nabantu awufuni ukuthuswa wesimo unesithunywa because akekho ungithusa kuvele kuvuka amandla. Obuka mangabe umuntu umgeza emfuleni or egeza eshaweni kukhona lephathe la yabo la mayike yathelwa amanzi abandayo kuvele kuvuka into ongayazi emzimbeni kuvuka uhlevani kuvuka yonke into engathi ungakhipha izwi nje ubhonge. Lo muntu usuke nabantu abadala abahambisana nesithunywa. Lo muntu ke loyo ngalesikhathi ethi uyaqhamuka umethusa wena kuvele kuvuke leyo nto adinwe into ongakazi uyibone. So abantu ngithanda bazi umuntu ungahamba uthathe izinto ezokudlala uzenze noma yikubani engekho aware yena lowo muntu. Ungazithola solimala bese uthola hayi mhlawumbe bengicuphile lo muntu kanti isimo sakhe. Umuntu nje umene abantu abadala akathanda ukuthuswa. Ngamdlalisi kabuhlungu uqhamuke esikhaleni nje sokuthi nje wa umthusa. Ngawuzothuka lento kuyena bese vela gadla engabonanga naye. Bone ngawe nje sekushayela ithango ngamshaya. Bese kube ngathi mhlawumbe umuntu onodlame. Kanjalo noma umbona umuntu uthene uthule ukukhuluma igama uphendule lelodwa ukhulumela iyaphendulelela miyeke lo muntu usalwa nezinto zakho. Kunabantu abadala lo muntu basaxoxa badedele banikeza space.
and uma unabantu abadala awuvungamthanda umuntu, khona lento eyenziwa amantombazane, ngizoqonda nje ngingathi yenziwa abantu, yenziwa amantombazane, avele nje aqhamuke esikhali mhlawumbe emall, avele ascream into ongakazi uyibona, ungasazi-ke manje ukuthi hawu asephi ama-manners ngoba phakathi kwabantu la. Yabona uma uzwa leyo nto, heyi uvele ungazi ukuthi enze njani, uzizwe ukuthi ngaze ngacasuka. Ucasula abantu ukuthi bayascreama. Angiphathi-ke uma bezovele bascreame etekisini la kunespace esincane khona nivalele endaweni. Ezinye zezinto ozizwa ngazo lezo ukuthi hhayi ubantu abadala unabo bona. Yabona uma ucikwa abantu abavele babanga umsindo esikhaleni, usuke unabo abantu abadala. Uma unesikhathi sokuthi ufuna ukuthula, udinwe uma ukhulunyiswa, usuke unabo abantu abadala, usuke ukhuluma nabo futhi. Ngisho umuntu njengoba ngisakhuluma ngalokhu akathanda ukuthuswa, ngisho ekugeza lapha emfuleni umuntu onabantu abadala, especially uma behambisana nesithunywa, umthela nje kusuka kwehle ekhanda, ayi uyezwa ukuthi sengathi kuzofika isikhathi sokuthi lo muntu lo ngimbambe ngoba mephakama la ngazi ukuthi khona impi enkulu azosukuma nayo. Umuntu uyazibona izinto ngathi ukuthi khona impi enkulu azosukuma nayo. So imagine-ke lo muntu umthusa. So ezinye nje zezinto ezenzakala kumuntu enabantu abadala lezo. Nawe-ke wena muntu ezinye izinto ongazibona ngazo lezo ukuthi hhayi cha nginabo abantu abadala ngoba angithandi ukukhulunyiswa, kwezinye iy'khathi angithandi ukukhulunyiswa, kwezinye izikhathi awuthandi ukuncokoliswa. Uthole uthene uyakhuluma-ke but ukwile muntu uthi ngi-serious namhlanje, awazi nawe ukuthi why u-serious kodwa uzithi hayi namhlanje ngi-serious. Lokhu cabanga into ezi-serious zodwa ucabanga ngi-serious, meyathi akuncokolisa umuntu vele kube yinkulu impi le. Kanti hhayi yibo labantu abadala laba basabambe i-meeting, basuke ngaleso sikhathi bebambe i-meeting ethinta wena kungawe, befisa ngendlela yabo engathi ungaba yiphathi yayo, ulalele ube serious. Manje nako omunye umuntu ume qhamuka eceleni kube ngathi uya-interrupt. Yabo ezinye nje ngikhuluma ngama-chronicles abantu abanabantu abadala, ezinye nje zezinto lezo that we go through, but simple noma ngizothi into ama-little things that we do not notice because akekho osuke ekuveza obala ukuthi okay uma ngabe unothisa lezi zinto usuke unabantu abadala, into ey'kanjalo. Kahle kahle vele thina abantu abadala siphila